kuboshwe umlisa obedayisa isitho sangasese esikhishwe kumuntu ongaziwe edolobheni. Amaphoyisa aseButterworth, Eastern Cape asebopha umlisa oneminyaka ngo-32 ngamacala okubulala nokutholakala nezicubu zomuntu ngaphandle kwemvume. Umlisa kuthiwa-ke ubezolazwe edolobha ezama ukuthola izingane noma-ke izinyanga ezingathenga lesi sitho sangasese abesiphethe esifakwe kuplastiki. Kuthiwa umuntu ongathandanga ukuziveza ubeke esebikela amaphoyisa ngalo mhlolo-ke awubonayo edolobheni wase-ke eboshwa kanjalo. Umsola uphenyo lwamaphoyisa luveze ukuthi isitho sangasese lesi sashumbula kumlisa oneminyaka engu-68 wase-OR Tambo District. Kuthiwa-ke umsolo uvelile enkantolo ngomsombuluko. Abantu abaningi bayakhuluma ngalo daba ey'nkundleni zokuxhumana. Wey'ngane zakwethu babeka-ke imibono yabo ehlukahlukene. Nangomunye uthi inhlupheko namathuba emisebenzi igcina umuntu-ke esenza zonke izinto ezingalungile. Nangomunye uthi isilima sokuqala-ke nesokugcina kufanele-ke udilika jele. Mina-ke sengifisa ukuthi ngizwe uvo lakho nombono wakho ukuthi ngicabangani-ke ngalo daba. Hlala ngapha kwi-comment section.